Leleke babukele emakhaya nginibingelela ngaphansi kohlelo lethu Umgwazelwa. Babukele emakhaya nibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukele emakhaya-ke namhlanje-ke sibhalele usisi wathi ucela simsize kumuntu ayeboleke kuyena imali. Manje usembambele ifoni yakhe, wambambela izinto zakhe. Kodwa-ke babukeli ngingayi ngamaningi. Ake sinikele kuyena siyomuzwa ukuthi uthini. Babukeli njalo ngicela ningakhohlwa-ke lapho ukuthi subscribe kwi-channel yethu. Siyabonga. Ake sinikele kuyena simuzwe ukuthi uthini. Sanibonani, igama lami nguSineya. Ngibhalele Umgwazelwa ngoba ngifuna usizo. Kunobhuti engaboleka kuye imali u-2000 ngamkhokhela u-3.5. Manje usefuna engaphezulu engango-1.5 and sengiphila kabuhlungu. Uyangivimba emgaqweni sengihamba ngokucasha. Manje ngibhalela Umgwazelwa ngoba ngidinga usizo lawo. Ngiyathemba ukuthi ngizosizakala kuyena. Ya umubuka sesizobafica nje. Awubavamisile ukuba khona ngalezi y'khathi. Qoqo. Qoqo. Yo, Hana. Madoda nibhekeni la emawindini ukuthi mhlawumbe ungathothi nje bakhona kodwa bacashile la ngaphakathi. Kuvaliwe? Ayishayi kakhulu iwindi. Leli elinye iwindi. Yampani. Bakhona abantu la? Okay. Hayi, sambeni madoda kuthiwa abekho. Qoqo. Qoqo. Yebo. Njani sisi? Ngikhona. Hhayi ungasondela nje ungasabi khululeka. Cela ungabaxwayela labo bhuti engihamba nabo mina igama lami ngingwenya edla ezinye. Sihamba mayelana ngaphansi kohlelo Umgwazelwa. Sisi sila ngendaba kasisi. Ngithemba ukuthi uyamazi usisi, usengambona before. Yebo ngiyamazi, ngike ngambona nje bezokhuluma nami baba ekhaya ekhaya ngendaba zey'mali bathi-ke ayi angihlangene mina nalokho. Oh bese acela yini baba la ekhaya ukhona? Cha akekho usemsebenzini. Eyi manje sisi ngicela wenze iplani yokuthi afoneleke. Ngoba manje thina sidinga yena. Angazi noma ngizokwazi ukumfonela, ngizozama ukumfonela. Angithi? Ngizozama ukumfonela angazi noma ngizomthola yini kwamanje ngoba ngihambe emsebenzini. Sisi. Angithi size la sizofuna iy'nto zakho. Yebo. Sorry sisi, ngicela ukubuza ukuthi ubaba la ekhaya wenziwa yini ukuthi abambele usisi iy'cathulo nefoni yakhe, kodwa bese amkhokhela nenzalo yakhe. Mhlambe wena unalo ulwazi lale nto yakhe. Engeke, ngikwazi mina konke lokho. Mina ngiyazi ukuthi uyabolekisa ngemali kodwa bengazi ukuthi uthatha iy'mpahla zasisi. Angikazi. Iy'cathulo ey'fika la endlini ngicabanga ukuthi ngizaba. Ezomuntu wesifazane. Ukuthi kusuke kwenzenjani but Kodwa uyazazi lezo y'cathulo. yebo zikhona iy'cathulo kodwa ngisuke ngingazi ukuthi ezabani kanjani. Mina ngazi ukuthi nje ubolekisa ngemali kuphela. Wazi ngani ukuthi mhlawumbe noma iy'cathulo zentombi yakhe, wena ungavumela kanjani ukuthi afike ney'cathulo ongazazi? Ukuthi isikhathi esiningi asiyikhulumi indaba zey'mali zakhe nokuthi kwenzakalani empilweni yakhe kodwa ngiyazi ukuthi uyabolekisa ngemali. Lokho ngiyakwazi. So angazi ngempela indaba yemali kwenzakalani. Indoda yakho njalo la ingifica khona emgaqweni. Ingiphuca iy'cathulo. Engiy'gqokile ekhanda. Ngoba usisi engenayo umuntu ozomkhulumela. Sengakhokha ngaqeda. And usafuna imali ngaphezulu kwalesi engikhokhile ngiqedile. Hayi, Yingakho ngithinta abakamgwazela ukuthi bezongisiza ngoba anginawo mina amandla. kodwa nawe-ke sesifuna ngaze ufike ney'goro ey'ngaka la ekhaya-ke ngoba phela mina angihlangene nayo yonke le nto le. Angazi lutho mina ukuthi kwenzakalani. Uma sizofika ney'gora nje la emzini wami ngithi angenzi njani. Wena ungenza njani kuwe? Ungenayo umuntu ozokubeka. Ekuthathela iy'nto zakho. Hayi aminye kancane ngithi ukumfonela. So ngeke sime emnyango sisi bese acela ukungena phakathi. Kanjani kanjani? Cha phela kumele singene ngaphakathi, ngeke sime emnyango kanje. Madoda siyangena la ngaphakathi. Yebo.
Sicela engazuthi ungangiphi indawo yokuhlala. Okay. Hello? Yebo, baba mncane. Right? Ya, nginenkinga lana. Futhi ngibhekene nenkinga yazo. Uyamkhumbula usisi lo mpofu lo owayefike la ezoboleka imali? Na-ke usefikile-ke lana usisi uhamba nezinye igora nje eziningi nama angazi ukuthi kwenzakalani but uzofuna iy'mpahla zakhe uthi wena wathatha iy'mpahla zakhe and uthi imali yakhe ayikakapheleli. Cela ungiboleke Angazi-ke, ucingo. Ungiboleke angazi. ucingo. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngikhona. Bhuti sila kwakho besikuvakashela. Yebo. Yebo, sihamba mayelana nodaba lasisi. Besithemba ukuthi besofica wena kodwa sikuficanga. Yebo. Manje-ke senze njani ngoba manje siyayidinga izinto zikasisi and nawe sikudinga la. Lo sisi ngiyambona uphethe imali yami 1.5 kanti Ya uphethe 1.5 wakho, woza baba uphethe. uphethe 1.5. Yebo uphethe baba. Uphethe yini ngobani mina lapha? Woza khuleka, uhamba nomngani wakhe. Ya angikho mina ngikude angikwazi ukufika manje lapho ngikude. Ngihamba nobani. Ngakukhokhela nje imali yakho bhuti. Yebo. Yaphelela. Angizawutshela kodwa ukuthi kufanele ulethe 1.5 umuntu. Eyasingaki? Ngoba phela ngayikhokha ngabe ngayikhokha nenzalo. Savumelana wena wathi uzoletha kwasala 1.5 umuntu. Wanga awukhokha 1.5 funeka enze njani mina? Lapho ngobani uhamba nabo lapho? Woza uthatha 1.5. Ukhona. Ngikude angazi ukufika manje kumsize lapho. Manje senze njani-ke thina ngoba ngeke sambe la kwakho ungekho le zinto zikasisi and u-1.5 wakho siwuphethe. Ngicela ukuthi ningigumile nofisa abuyise 1.5 wami. Nangithi siyasho ukuthi siwuphethe. Ngiyakweba mankinga ngithi angikho. Njani? Alright, yazi-ke into esizoyenza yini? Komele-ke ukuthi ngibambe something la. Angithi nawe wakwazi ukuthi usise umbambele izinto. Nathi-ke sohamba ne-TV, hawu, khona nanamafoni la. Hhayi ayikho-ke inkinga, kuhleke ngoba nanka nanamafoni la endlini yakho, so thatha kwawona. Sithatha i-TV, sithatha amafoni, sithatha i-amp. Lelani mafowethu. Ngicela ninginikeze mama ifoni lapho. Ngithini manje? Woza. Ngicela ninginikeze mama ifoni lapho. Alright. Madoda, siyayiqaqa le TV, sihamba nayo. Ngeke sizwe ngalabantu. Bazothatha amafoni-ke manje and bazothatha ne-TV. Mina uthi angenze njani-ke manje ngizobukaphi-ke mina iy'nto zami ngifuna ukuyibuka ku-TV ngoba phela uyazi ukuthi ngihlezi ngihleli ku-TV mina ukuthi ungekho wena. Ngizoyibukaphi mina i-TV? Uma bethatha i-TV ngithi akwenzakaleni. Indaba unganikeza abantu into zabo abayifunayo. Ngiyakuchazela nje ukuthi igore engingazazi kwamina zifike nosisi lobobo angihlangani mina. Angizazi igora. Into ey'nkinga manje nifaka mina phakathi kule nto yenu. Angazi ukuthi kwenzakalani. Mina into engiyifunayo ukuthi uze uzokhokha imali yasisi noma umnikeze iy'mpahla zakhe kuphele ngale nto le ngoba mina ngeke ngikwazi ukuthi ngilahlekelwe iy'nto zami la endlini ngenxa yenu noba uthini. Ngiyakwazi. Kodwa nawe urongi-ke nje urongi nje ukuthi uzothatha iy'mpahla zabantu uzoyigquma le endlini. Emva kwalokho uma sebefuna ukuthatha iy'mpahla zami. Urongi. Anginendaba nalokho mina, anginendaba nalokho. Wena nje kuphela kufanele ungayithathi iy'nto zabantu uma bezobuya la bengilethele iy'gore engingahlangene nazo mina engingazazi. Angani manje kuzolimala mina ngenxa yakho. Wena awukho wena ubalekile manje awukho wena uthi ngeke uzukwazi ukufika manje. Ulimale bani-ke? Besimlindile. Sidinga wena thina kahle kahle. Cha, thina sifuna wena, sifuna ukukhuluma nawe. Usisi asimdingi yena. Thina sifuna wena uqobo. Mina angikho
imvula yami ngizokwenza njani ngoba nginemsebenzi. Sizokulinda, ayikho inkinga, singakwazi ukukulinda. Hayi ngeke ngikwazi. Hayi wena musuzijwayela kabi manje wena. Usuthi manje ngokwazi ukusilinda. Ukuza la. Ngazi ngani ukuthi ingikabi ngizombulala. Ngazi ngani ukuthi ingikabi ngizombulala. Ngathi ngizozani lapho. Oh wenza into kanti uyigwala unjalo nje sisathana. Hayi ngizokuzwa nje ukuthi ngiyigqola ngifuna ngizongibulala. Ngizongani ngizongibulala yini? Hayi yazile uzokubulala wena mngani nami. Size besoxoxa kahle sikunike no 1.5 wakho. Ngicela ukuthi ngo-1.5 ngiyalendile bese ngithatha khona ifoni ngikhophevale ngifune ngihambe lapho. All right. Ngiyalendile bese ngithatha khona ifoni ngikhophevale ngifune ngihambe lapho. All right. Sicela kuma asiboniseke impahla. Ma, socela usiboniseke lezo zinto kade ezisho. Kodwa nje abonke Madoda, ngihlangene nayo Hamba yonke naye. le nto le. Sukuma ma. Ngihlangene. Hayibo. Nawumhlola bo. Kwenzakalani vele la endlini? Hayibo. Khuthana. Kwenzakalani? Amafoni amangaka. Into esiyenzakala manje sekungena mina enkingeni. Mnike into zakhe, nike. Isinto zakhe. Anganiphelele. Sisi. Lento enziwa ulokhunjana wakho i-nonsense. Ukuthi ahambe bambela abantu into zabo. You understand? Kodwa manje sengingaphelele nabantu enkingeni. And Angisazi vele nami kumele thina ngenze njani ngoba phela mina angihlangani nayo yonke le nto le. yeah. Angingene mina. Yabo uma sengizofika sekungazi ukuthi manje ngiba nami. Hayi asilwi nawe sisi besize solanda thina nathi izinto ekasisi. And besicela ukuthi utshele lo umlisa wakho ukuthi maye kweledwa umuntu asikho isidingo sokuthi azambambele impahla. Ngoba usindile ukuthi impahla zakhe ikhona ukube bezinge bese uthatha lezi zinto zenu. Bese uthatha le TV nale amplifier sihambeni nakho. Kodwa kube bekungekho lokhu besokuthatha. Kodwa ke sisike hayi ke ngoba ususizile sesiyabonga. Sale kahle. Sibonga kumgazela. Namhlanje ngithole iy'mpahla zami kubhuti ekade ngitsheleka kuyena imali. Benokungivimba emgaqweni. Okokuqala wangivimba ngihamba nengane yami ngikhumulisa iy'cathulo. Okwesibili wangivimba esitobhini shuthi bese ngigada kahle kahle esitobhini uma ngibuya emsebenzini ntambama. Ngahamba-ke ngaya emaphoyiseni. Uma ngifika emaphoyiseni amaphoyisa angichitha angitshela ukuthi awayingeni indaba zomashonisa. Kuba namhlanje angimfonelanga uMgwazela ukuthi angisize ngalolu daba. Ngaba angilitholanga usizo. Ngiyabonga kakhulu.